Mbukele ekhaya. Siyacela ukuthi ucommente kule ngxoxo ekhethekile esinayo nekhansela ukuze sikhulise le channel. Please subscribe, like, comment and share. Thank you so much. Angiphinde ngikubingelele mbukele ekhaya sisahlezi naye ubaba ukhansela uMthunu sekuphathulo we recording yethu esingacela nje ukwenze ukuthi wenze sure ukuthi uyasubscribe, uyalike, uyakhomenta kwinkulumo ezobe sisho lana phawule nje ngezinto esikhuluma ngazo CSP Media. Usiphiwe gwalalo nokhulumayo macengwa ngiphinde ngikwamukele ngibonge kakhulu futhi isikhathi sakho siyakuhlonipha futhi siyazi ukuthi uyindoda ebusy kakhulu edonsa ngapha nangapha. Siyesaba nayo inkulumo kwisigaba 1 bekhuluma kakhulu nje ngempilo yakho, umndeni, iqhaza lababuMthunu kuze kufike nje yonke leyo mpilo. Kodwa la kulesi sigaba sesibili ngiyafisa ke manje singene nje ukuthi uhambo lakho ke manje ubona kwezepolitiki ngabe uyakhumbula ukuthi laqala kanjani mhlaba abantu ababanomthelela ukuthi uyithole ngene eshiqa la kulomkhakha bayabathi abantu awu sekulomkhakha lo mkhakha wapolitiki awusathu sibeke macingwane. No, angibonge mfundisi, ngiyazi ukuthi sizokhuluma manje ngomkhakha othanda ukujula kakhulu no wenza ukuthi abanye abantu bakubuke ngenye indlela. Ngiyafisa nje ngisazoqala ukuthi ipolitiki mfundisi ayiqhotshwa ipheke ifake ebhodweni bese zidlingane noma bese kudla umndeni noma kudla abantu. Because inkinga enkulu esiyenzayo ngokwepolitiki sicabanga ukuthi iwukudla kufanele sikudle kanti ayikona ukudla. Ingakho kufunala ungayibeki enhlizweni kakhulu ngoba into eningi siyavuma esontweni sekukhona ipolitiki, emndenini sekukhona ipolitiki, yonke indawo sekunepolitiki. Kodwa yiyo le esenza kakhulukazi thina abantu abamnyama sehlukane kakhulu ngenxa yepolitiki. Mhlambe ke angihlabele nje mkama embuzweni wakho mfundisi, ngiqale ukubona kwipolitiki njengoba bese ngengasho ukuthi isikhathi esesikuso sama 90s isona sikhathi eqale ukubona kahle late 80s to ma 90s ukubona ukuthi ipolitiki. Kodwa ke mina ngingene kwipolitiki ngokuthi ngile ngihamba imihlangano nakuba bengiumlandeli nje kwipolitiki ngizibona ukuthi ngiyalithanda leli qembu ngiumlandeli. Kodwa la ngiqale khona ukubona ngiqale ngingene kwipolitiki umuntu ofike nepolitiki kakhulukazi kimina ukhansela osathatha umhlala phansi waphuma ukhansela uHlatshwayo ukuthi angifake kwintweni zepolitiki ukuthi lento yenzayo yinhle kodwa kufunakala ube ilungu lenhlangano ethile. Noma uthi uyayithanda kodwa kuhle ukuthi ube yilungu nokuthi address kumina ukuthi uma uyilungu kwenzakalani. Ngiyafuna nje ukusho lokho ngesikhathi ke ngiqala ke ilunga leqembu lezepolitiki ngoba ungayithanda inhlangano uyithanda ngendlela oyithanda ngayo kodwa uma ungelona ilungu ufana nomlandeli awunawo amazwi okwazi ukwabeka aqonde ngoba uma usuyilungu ukwazi ukukhethwa noma ukukhetha. Uma usuyilungu awukwazi ukukhetha awukwazi futhi ukukhethwa uma ungelona ilungu. Kubalekile lokho ukuthi kufanele ujoyine ube yilungu lenhlangano. Mina ke ngibeke umlandeli wenhlangano ebusayo uKhongolose ngaphinde ngase ngithatha ke i-membership yakho ukuthi ngibe i-card carrying member kwa ANC. Lapho ngithe ngiqala nje ngiyithatha i-membership ngakhethwa ngaba usekela sihlalo we-UClick. Mhlawumbe yakho ukuthi bekumuphi
umnyaka la suba-ke ilunga-ke manje usuba nekhadi. Yes. Ngibe ilungu uba ilungu eliphelele ngokomthetho ngibe card carrying member thina kade besinganawo kwamakhadi besiba no blue slip. Yeah. Ukuphatha blue slip. Uma ngikhumbula nje kahle ngiba no blue slip kwako 97 kanje. Ngiba nobulungu obukhomba ukuthi nginami ngiyilunga kodwa la ngiqale khona ukuthi ngibe umholi ngiqale ku youth league ngabo 2005 lapho sengiyilungu le youth league kusho ukuthi ubulungu bami kukhona ubulungu be motherboard ka ANC bese ubulungu be youth league ngabo deputy chair we youth league ngabo 2005 lapho sengi nami ngumholi ke lapho ngihola abantu abasha. So ke mawukhuluma ngokuba sesigongweni se youth league kuyiphi level kwi-ward kwi-region mhlambe nje ukukhanyisa lapho? Yes thina manje sithi ward kodwa ngomthetho i-branch. Okay. Ngangise branchini mina ngiusekela sihlalo ebranchini. I-branch yakhe ibizwa ukuthini? Mhlawumbe kunamagama ahlose ama-branch noma nje kwakuyi-branch ngoba sekuyi-ward kwaku-ward 2 ngaleso sikhathi. Okay. Kusho ukuthi i-branch kodwa uthi i-branch ewu-ward 2 kwaku-ward 2 ngaleso sikhathi. So ngaqhubeka ke lapho ngibe usekela nobhala ngizeke ngasuka lapho ke sengiyongena ngiba yilungu le structure se-executive committee ye-ANC futhi sengi-additional member kwi-ward 2 futhi lapho. Sengisesigungwini esiphezulu ke manje se-branch sengiyilunga kodwa lokwengeza ngingekho kwi-top 5 ngoba kwi-top 5 kusuke kukhona usihlalo usekela sihlalo unobhala usekela nobhala bese ubotreasurer bese kuthi ngenzansi amalunga lawa u15 ube yithi ke lapho ngihlale lapho ke amahlandla amabili ngise e-ward 2 sase siyahlukana ke ngento zama demarcation sesiya ke thina e-ward 103 lapho la ngifike khona ke ngaba ke unobhala ngoba ngiqale ngaba usekela sihlalo e103 ngiyakhumbula nje kahle ukuthi ngangusekela sihlalo ka Bhutmandla ngoba ongasekho ngathi umoya wakho ungalala ngokuthula ngangusekela futhi ngasebenza nabo kahle kakhulu kusekhona obaba uMkhizu leko waye utreasurer wethu ngaloso sikhathi mina ngusekela sihlalo sibambe lapho ke ilapho futhi engabona khona kuqina kakhulu ke indlela yokuphatha ngoba nganginabantu ababekwenza ukuthi understand nawe nendlela yokuphatha ukuthi nendlela yokuthi abantu baphatha kanjani nokuthi kuma structures useva kanjani ila ngikwaze khona ngoba kwabantu ababekade beseva kwamanye ama structures bebuye futhi bezosebenzisa ke amavabo bewazosebenzisa nami la ngikhona. Ila ke sikwaze khona ke ukuthi ke ngiqaleke ngibe udeputy chair uthe kusuke emveni kwalo ngoba unobhala ke manje wase wadwa no3 ebranchini manje isibizwa ngoDumsantuli branch. So ke ngiunobhala uzobe namhlanje ngingunobhala ihlandla leli lesibili engiunobhala kulo. Okay manje singakayi kude kakhulu ngicela ukubuyisela nje kancane uveze ukuthi umuntu waba nomthelela ukuthi akucathulise uzubona ukubaluleka ukuba yilunga futhi kusuka ngabo 97 waqala ke manje waba yilunga elinekhadi mhlambe ukuvezela nje umbukeli ukuthi leso sikhathi mhlambe lomhlothi uba kwakhona uhlatshwayo ubani wayekhansela lesikhathi wena useva kwi-youth league usukhume ngamathemu abamabili kwi-youth league lawo mathemu mhlawumbe obantu bamakhansela ngokwe-ward abantu o7 nabo kulesi sigongo ke so kuyasizela so ngiyabonga kakhulu umfundisi ngesikhathi mina ngikwi-youth league kwakuhlatshwayo ukhansela ngaleso sikhathi wase-ward 2 ngaleso sikhathi ke kwakukuhle ngoba bonke abantu bakanyuso babese-ward eyodwa
uqala nemaqadini bese bekuthiwa Ward 8 loyo. Ngaleso sikhathi sasisonke sindawonye, sihlangene nabantu basemathebethu, sihlangene nabantu basemaphepheteni, abantu bakomkhizwane, sindawonye sonke, abantu bakanyuswa besendaweni eyodwa. Manje inkinga manje usufika manje ngiyikhansela, abantu bakanyuswa bahlukene phakathi, abanye base Ward 103, abanye base Ward 2. So ke enye into eyenza ukuthi enye ingxenye yabise Ward 8, enye into eyenza ukuthi abantu ke bangakwazi ukunderstanda kahle indlela yokusebenza. Kodwa ngithi ke eyalele sinikezwe yona nayi inhlangano ebusayo ukuthi umuntu mayeseduzane kwakho umuntu kaKhongolose, okusho ukuthi imiyalelo esinikezwe even umasipala lo weThekwethu awukwazi ukuthi ngibe nawe mfundisi uma unenkinga kufanele ngingakusiza, kufanele ngikusize mina ngoba ngisilona ikhansela lomuntu oyedwa, ngikhansela la wonke umphakathi waseThekwini ngoba mina la ngihlala khona noma la ngi-accounta khona iseThekwini, angi-accounti kuphela kubantu basewadini yami, ngi-accounta yonke indawo. Ungezwa nje umuntu edlala nawe, kodwa ukusevisa umuntu ngifika eMbumbulu mina ngisevisa umuntu, ngifika noma ikephi kanti ngezi mina ngisevisa umuntu. Kade ngise eHammersdale, sinamakhansela aseHammersdale, ngichaza inkinga yokuthi ugesi yini ube nenkinga ngoba inkinga esinazo yonke indawo jikelele. Ingakho ke ngithi ke ngaleso sikhathi bekukhansela kuhlatshwayo, saphinde sasiye Ward 103 kwaba ukhansela uPhewa, wasuka ukhansela uPhewa kwaba ukhansela uSubisi umthetheleli, kuze kufike kube ukhansela uMkhize, mina leyo ngingena emveni kwakhe. Uma sekuyiwa ama by-election ngase ngingena ke mina sengiba ukhansela, ngisewunobhala ke kodwa futhi namanje ngisewunobhala futhi ukhansela futhi unobhala ewadini. Usukhulume ngemncele mhlambe ngoba ngempela into iyayilethe indidi lo muzo esengubuza njengomuntu oyihlalela la kaNyuso nokabona izinto nje ezenziwa la kaNyuso, uthola ukuthi njengezakhamizi noma njengabahlali siyadideka, sosazi ubize uMacingwane ungazi noma lenkinga iqonde lewadi yakhe kodwa iqiniso noma sibona nje la ku social media ku Facebook bakaNyuso umuntu nje oqhamile ongazi ukuthi umholi kulomphakathi, igama lakho nesithombe sakho siyezomisa ukuvela kuqala. Kwa mhlambe akubekele nje umbukelo ukuthi ngokwemncele wena iward oyiholayo ihamba igudliphi, mhlambe mayelana no Ward 2 imncele yakhona ihluka kanjani? Ngiyalibonga kakhulu leli thuba mfundisi ngoba lenza ukuthi abantu bangacacelwa kahle ukuthi kwenzeka kanjani. Ikakhulukazi kumina ngoba ngumfana wasendaweni noma ngubaba wasendaweni. Ugcina abantu sebecabanga ukuthi kufanele ngabe lokhu kuyenzeka noma kufanele ngabe kwenzeka kanjani, kanti nami kuyafanakala ngihloniphe abantu abasuke bephethe kuleyo ndawo. Ngifisa nje ukuyicacisa kanje ngoba lento ingithinta kakhulu mfundisi, wenze kahle wawubusa lo mbuso. Uma nje uwazonyuswa, uma nje ugudla nje umgaqo, uma ufika nje la kuthiwa khona iKaNtabo kaZuma khona, uma ufika lapha esigodini njengoba nje esigodini kaLema, uma ufika nje lapho uweqa nje umgaqo, umhosha lo oshona enzansi uqhamuka ngase uya ngakosondela eKomefu eStone. Ngizama nje ukuthi umuntu o-understand uNyuso ngoba njengoba ngiqala la esigodini kaLema nakhona esigodini kaLema ngiyeqa nje umgaqo iClub10 ikimina, kodwa labantu abangale kweClub 10 abekho kumina. Sho nje uZuma Ward 2 yena Ward 2 Zuma wathi le Club 10 isise Ward 103, isise Ward 103 la ubani umhosha njalo bese ke mina ngiyojika ngasenkanini ngiwelele phesheya kaMnamatha emaqadini futhi amathebethu ase Ward 2 ngoba bese ukuthi njoba ngiya emaqadini ngiwelela phesheya, ngisuka emaqadini nje ngiwelela phesheya kule ngxenye encane yase Diamond neNtshanga, ngijomba lapho mina i-Thousand Hills Hotel yona nje. Mangifika lapho ngijomba lapho ngomgaqo mina ngijombe ngiyoqhamukela sengiqhamukele eCliffdale.
freeway nje obowakhiwa Sparket Junction lapha yimi lapho iward yami njobe uwelele Hammersdale uwele Bridge yimi lo iward yami le ngiyojika emakwatasa aseHammersdale ngijika neCliffdale bese kuba iBucks Farm Douglas Molokohlo ngichombele phezulu kwi Peaceville shothi uphatha labelungu la usabona labelungu Summerfeld nje mina yimi lapho emaplazini lapha phezulu eSummerfeld yimi loyo ngiyojika ngeWest Town njoba nje kwakhiwa idolobha leWest Town nginengxenye mina ekumina nesibhedlela iHillcrest Hospital isengxenyeni yami impela iHillcrest Hospital lapho ePholophona ngijika lapho ke bese ngidla nje ingxenye encane yaseHillcrest ngizoqhama sengiqhamuka eAsegai njoba nje ujike eAsegai emgaqweni yimi loyo mawujika lapho ngiwele njalo ngiwele ujantshi wesitimela engathi ngiya Embo njoba ngiyembo imbo ngiyithatha kuDiza Bridge imbo nje ingxenye yembo iGwadu ikumina yonke lo ingxenye yaseGwadu ngize njalo ngizoqhama sengiqhamuka Embo la kuthise emampondweni khona mawuqhamuka nayo uze njalo uzuzuzo gamanxa ke njengoba usuzokufikela eCaptain ngicabanga ukuthi ngiyirounde kahle ke ngendlela engiyibale ngayo kodwa indlela engiyisho ngayo ngithi ke mina ngiyikhansela la kwaNyuswa Embo eMaqadini eCliffdale Bucks Farm Douglas Molokohlo Peaceville Summerfeld nengxenye encane yaseHillcrest Bothersea kusuke seke sengiyiqedile ke mangizama ukuchazela umuntu ukuthi mina ngokwewadi yami ngihamba ngiphelele uBothersea wonke nje kumina uBothersea ngoba njoba ngisuka neMbo iGwadu ngisuke ngugoqe wonke nje iBothersea yonke yami nabe lokuba bahlupha impela nje ngesingisi lapho phathi dictionary manje abelungu ke mfowagwala abelungu ngithi ke benza njena uma ekufonelile ebika inkinga yakhe uphuza itiye emaphamsi inkomishi yetiye wayibeka phansi ufonela wena futhi akubuza ukuthi ithini into ngalento ke ngiyishilo aphinda iphakamise makayibeka phansi uyakufonela futhi banjalo kufunakala ke ucance ngaso sonke isikhathi futhi kufanele wazi ukuthi indlela osebenza ngayo ubasebenza kanjani ngoba le yomphakathi ehlukene iphoqa wena ukuthi indlela ozosebenza ngayo ifanele wazi ukuthi uba-accommodate kanjani abanye ngabe olunye uhlanga ngabe ezinye izizwe uzi-accommodate kanjani endlela osebenza ngayo nakubona ngoba ukhumbule ukuthi wena umholi wabo kodwa kufanele uzwe ngabo at the same time indlela yokusebenza kwakho uwenza kanjani ukuthi bona bayi-understand yabona ngoba nenhlaka onikezwe zona umasipala noma ama-department onikezwe zona kuyenzeka ziphambane nomphakathi kodwa wena umsebenzi wakho ukuthi uwenza kanjani ukuthi abantu bakwazi ukunderstand ukuthi kusebenzeka kanjani ikakhulukazi njengoba ngisho ukuthi mina ngiwakanyuso iqinisele emsulwa nje fanele ngikusho lokho ngihlala mina eWard 2 kithi seWard 103 kodwa umuwazi nje unyuswa idistance encane le kodwa ngikwazi ukuhlala nabantu bakanyuswa ngihlala nabantu baseWard 2 babe nenkinga kodwa ngingakwazi ukungenelela kuyona funa ngingenelele ngoba umthetho ngiyawazi nginikeziwe futhi ukuthi ngisebenza kanjani fanele abantu ngikwazi uba service kakhulukazi izinkingeni esuke benazo ngoba ezinye ngiyazibona ukuthi zenziwe ukuthi abantu abakwazi abanikeziwe ukuthi injani indlela yokusebenza indlela elula kile ukuthi sebenza nabo bese ukwazi ukubacakisela ngoba umuntu mayekude akafani nomuntu oseduzane umuntu okude ucabanga ngenye indlela kodwa oseduzane ucabanga ngenye indlela futhi wena ke njengomholi wakhe ukuthi umenze akwazi ukunderstand ukuthi nakuba ingcindezi ikhona kodwa kufanele indlela yokusebenza kube yile hayi ngiyakuzwa amathingwana ngoba nje lento ekhulumayo ngathi senza manje le podcast sishuthele endaweni eseWard 2 ubuze le podcast kodwa la kamakhelwane la sishuthela khona bahleze eminyango mina sengikufakazele ngakubona uyakhona nje ngathi sishutha nje ibreak yethu siye lapha yana ngabona uyobuka ngabona uthatha ifoni uthi elenda ke ngifone wakhuluma
nekhansela lase Ward 2 waqhubeka wathinta eminye iminyango bengasekho kwasho ngento yakhe ukuthi ukusiza sikubambisana nabantu aba responsible noma singene kakhulu indaba yaka ukuyaka Ward 2 kodwa mhlambe ngoba ngikubonile ukukhuluma nomuntu uthi uyikhansela ubani ikhansela lase Ward 2 judge mhlambe for abantu ababukeli ngoba abanye banakho ukudideka yabo ukuthi ukala Ward 2 bani ophethe utholakala kanjani mabona ulwazi. I think imfundisi i-podcast ibalekile. Yeah. Ngiyafisa ngangcono bonke abantu bayalithola lethu ngoba lo mbuzo ubuzayo usiza wonke umuntu ngoba nami incindeze ngiba kuyona. Ikhansela lase Ward 2 ubaba Makhosini Lithuli. Okay. Uyena ukhaze ngenhlanhla sisenhlanganweni eyodwa sijutshwe inhlangano eyodwa naye ubaba Makhosini. Ngiyayazi inkinga yenza ukuthi kwesikhathi abantu bathi ikhansela abalazi ngoba ukuthi ngithi ke kumuntu lifonela ikhansela bese uqala lapho uthi hayi asitholani nekhansela qala ulifonela ungathi alitholakali kanti awulifonelile kodwa ngiyafisa nje mfundisi uyithinta ngoba le ingithintile lengisuka kuyona manje kule break ebesiyitholile ukuthi ngiyobona lo muzi ngoba ngangikade ngishutheliwe phambilini umfundisi wangisendela phambilini ubona umuzi noma usendaweni yangakithi ngidlula ngaphandle angikaze ngingene kuwo ngidlula ngaphandle ubone ukuthi kodwa isimo asisihle usabona ungaphandle but ngiphuma khona manje njoba kade kunomoya njoba kade kunezimvula abukho ubuhlungu bokuthi ucabanga ukuthi wena mawulele ulala wena peacefully bese uthi lo muntu ke olala endaweni eyilolu hlobo engiyibone iyona angazi noma ngeyilanga kuyoke ikwazi ukuthi even ababukele emakhaya bakwazi ukusibona lesi simo ukuthi lo muntu kunezingane la kulalwa khona kodwa uyayifica indlu umuntu alele kuyona ngendlela ephaswe ngayo kuphaswe iroof le roof ephasiwe mase kunomoya futhi lokhu iphasa kwakho kusho ukuthi uyinikelele kuthena ayiphephuke futhi ubuhlungu obakhona ngenhlanhlane kune housing project ekhona endaweni engakithi enibizwa ngeqinisela limanyuswa kusho ukuthi yakanyuswa ngoba sisekanyuswa eWard 2 iproject and labantu ba-approviwe kusho ukuthi ngokwe department yaka housing bafanele ukwakhela sekufanele ke manje nathi siba prioritize ke ukuthi sakhe ukuthi list laba abantu ngoba basengcindezeni ngoba bakhona abanye abantu othola ukuthi baphunyelwe izindlu kodwa uyabona ukuthi lo angakwazi ukubekezela kodwa lo uboni lo uhlele eminyango ufuna la akhele so ke ngiyibokile ke lesibo njengoba usho bengizama ukuthinta izinhlaka zonke ukuthi ngiyacela ukuthi lo muntu ake akhelwe ngoba ihlazo sisongena kulona mfundisi futhi njengoba sengingenile ngabona uma ngase namhlanje ngentambama usuka isidumbu kusho ukuthi sengifana nomuntu onecala mina ngoba ngibonile mina ukuthi ngizifikele amathupha ngabona nginethemba elikhulu ngiyathembisa nje futhi imfundisi ukuthi lothi lishone la namhlanje ngizobe ngiyiqedile ngoba namanje ngoba ngihleli ngiyayizwa ifoni yami ukuthi iyakhala kusho ukuthi ngenzeka ukuthi abaphathi sebebuyela kumina ukuthi nansi ngoba ngibasendelile futhi nento engiyibonayo manje ukuthi hayi ngicela bathi ukuthatha igxathi ngoba nami ngiyazibonela ngenhlanhla ingisizile ibreak ukuthi ngikwazi ukuyobona nami ukuthi hayi awukubuke kodwa la ngoba enye yenkinga ekhona le ukuthi sihlala nabantu emagcekeni noma sihlala nabantu bawo umakhelwane sinayo indlela yokuthi ngiyakwazi mina ukufinyelela ekhanseleni kodwa bona bakwazi ukufinyelela asifinyelele phela makhelwane usizo umakhelwane wakho ukuthi akalithole usizo phela ngoba yena ngenzeka ngoba enye into esihluphayo thina indle emnyama kuyenzeka ingcindezi yokuhlupheka ikwenze kube sengazi ukuthi awusakwazi ukucabanga ngengcindezi yokuhlupheka more especially asikhethwanga singakwazi ukuhlupheka sikhethwe sikwazi sefuna la sisebenzele lo experience yokuhlupheka ukuze sisize omunye umuntu ohluphekayo mhlambe enye into efika ngithinte kakhulu mangifike ebantwini mina mbukeli le ngxoxo namhlanje ekhethekile ingobaba uMacingwane kodwa bese sithinta nje kaWard 2 ngoba umphathi wakanje ufana nomphakathi owodwa kodwa siyathemba ukuthi kungekudala
siyolithola ithuba futhi sihlale nokhansela ubaba uLthuli okuyena umholi kaWard 2 sikhulume zonke ke izinto naye ezimthintayo njengomholi. Madlandoni sibonge kakhulu, siyacela baba nawe uyenze imizamo yokusithinta, singathanda kakhulu ukuba nengqoqo ekhethekile. Okwakho nje mbukeli ukuthi uqhubeke wenze sure ukuthi uyasubscribe, uyalike, uyakhomenta ngoba lokho kubalulekile sikwazi ukukhulisa lo msebenzi esiuqalayo nesikholwayo ukuthi uzoba negalelo elikhulu ekuthuthukeni komphakathi. Mathengwane kuvela usuthintile kuhlelo lwezindlu ebengifisa vele sifike kulona. Mina ngiyakukhumbula futhi ngiyakwazi ungakabi nje nanezikhansela eminye nje imisebenzi yakho emincane kodwa ebalekile futhi emkhulu, ngingasho ukuthi emncane oke wayenza emphakathini. Ngiyakhumbula nje mangabala ngamande nathi ngikhumbula mhlambe ngathi ama projects amakhulu imizi emibili. Khumbula kwakunomuzi wakaVilakazi lapha ya nakhona izingane zayihlele ongakabi ikhansela zayihlele eminyango. Ngabona unikela ngawe ngoqobo lwakho, unikela ngakho konke onakho nokwaba inkuthazo nakuthina abanye ukuthi mase uMathengwane isukumela lento ake sisondele sibone ukuthi lezi ngane umphemo ukuphephela zothola kanjani. Ngiyakhumbula zayimpintshene ku1 room cishe zaziba 6 or 7 ngingayibali izingane zazo abazali abasekho. Uma ngikhumbula lesasakhiwo cishe sinama room awu6 manje lesilapha kaMandinda senje imisebenzi yakho ungakabi ikhansela. Ngiyakhumbula kabheka kwaba khona isehlo beshelwe umuzi nakhona ngiyakhumbula futhi ugijima hamba phambili. Ngibalula lento balaleli ngoba lento yobuholi kuMathengwane ngenhlanhla ngikhuluma naye okunye okuncane ngiyakwazi ngayo ukuthi ongakwenzi kwangekho umkhankaso kwangekho sikhundla usifuna into nje wawuyenza isuka ngaphakathi enhlizweni ukuthi uyathanda ukusiza abanye abantu. Mhlambe nje futhi igameke enjalo mhlambe nenzeka khona okunye esingakwazi ukwenza ngaphambi kuba ube ikhansela then sizomuva size kulokhu ke manje usukwenza kwi-framework ukuthi manje sesihlalweni sekuyaphoqa ke manje ukuthi sebenza kodwa nje bakhona izinto esingayi-highlight futhi uyikhumbula ezinye ubona ukuthi hawu laphayana ngangenza nje kodwa kukhona umehluko omncane owawenza emphakathini. Ngiphola lapha thina yabona manje sibona ubuholi mathathe kunobukhazikhazi yabo uthothi nje sathi into elula into besalulale uvuke ungeke futhi ukayenza yenze so ngempela mhlambe ngiphushe ngoba mhlambe nginama resources okuphusha kodwa mase ngingenile angikwazi ukuqala kwasekela isihlalweni ngoba angizange ngiqale lapha ngingakahlali esihlalweni. Yes Mathengwane, angibonge mfundisi ngoba izinto lezi nakhona masihamba endleleni nomphakathi abanye baze bacabanga ukuthi hayi inhloso enkulu ukuthi ube yikhansela usuvele waqhamuka usuyikhansela. Angiqalanga ngiyikhansela ukusiza nomphakathi. Ngiqale ngingakabi ikhansela nami ngingenawo futhi into yokukhansela ngingayazi nento yokukhansela ngingayi-understand ngingenendaba futhi nayo ngoba ngiyafuna ukusho lo ngangingenendaba mina lokukhansela ingoba abantu engangihleli nabo noma abantu umphakathi sebethi ayingeke kufanele ube ikhansela. Yabona ungithinte kakhulu ngoba ubaba uBheka engikhulume nje ngoba uBheka ngoba ubaba wendawo wavele kwashiya indlu engesena nkosikazi esesele nje yedwa nezingane kwashiya indlu kwafuna sesigijima ukhona mfundisi nawe sigijima nawe ubuhlungu babukhona laphana umuntu omdala umephelelwa umuzi wakhe. Ngiyakhumbula ukuthi wenawo amadodakazi nendodana bethi bafuna ukumthatha beyohlala naye ngoba benazo bona imizi bekwazi ukuhlala naye. Wanqaba wathi kungcono uzohlala kuyona indlu ishili njalo. Sibuka nje nathi ngoba ubaba esikhule ekhona siyamhlonipha siyamthanda futhi kakhulu sagijima. Ngikhumbula ukuthi ke mfundisi mawuzokhumbula
kwaphoqeleka ukuthi ngoba kwakuno round suwakhe same time suqede khona ezokwazi ukungena kona ngoba uthi ngeke ayendawo wayethi ngeke ayendawo ungcono uzophelela kuwona umuzi wakhe sawakha ke sawuqeda ngenhlanhla ke manje bangasubona umuzi omkhulu ophelele ngoba sesafaka nendlu yomxhaso khona yonke into yakho uhleli ufudumele umkhulu bese kuba umuzi wakaVilakazi ngenhlanhla ke la ngihlala khona kakhulu kaMandini lo muzi ukhona okusho ukuthi umuzi omdala futhi ubhlungu nenhlungu yakhona si understand ukusuka nokuhlala ngoba ingane seyisele zodwa akusekho gogo akusekho umkhulu sekuyingane nje zodwa sezibambena ngamazinyo futhi wena mfundisi wathi ayasihlanganeni bafowethu ake siboneni senza kanjani ekutheni silungise la ngoba nathi sonke siyabona sakenza konke namhlanje banomuzi omkhulu ophelele bahleli bafudumele akunankinga futhi indlu abahlala kuyona cishe baningi kakhulu abantu abangakwazi ukuhlala kuleya indlu abafisayo ukuhlala kuleya indlu ngendlela eyiyona enkulu ngakhona kodwa kungesikona kodwa mina nginama ground mfundisi engwakhile ngingakabi ikhansela ngisuka nje ngihambe mina ngiyofuna ukandakanda ngilakhe iground ngifaka amapali endaweni eziningi mina nginemigaqo engisuke ngingelona ikhansela ngingafuni futhi ukukhansela ngayakha leyo migaqo nginemigaqo nje eminingi eminye sebeze bayibize nangami ukuthi hayi umgaqo kaLinda lo ngoba ngawakha ngingakabi ikhansela abanye baze bafike manje bathi hayi qedela phela wawukwenzile ekuqaleni ngingakabi ikhansela manje anginami sengi-understand system ukuthi fanele kwenzeke kanjani fanele ngiregister kanjani ngibhalise kanjani ukuze kwazi kwenzeka ziningi kakhulu ke nokuthi ke bewunye bewuthi ukwenza into le kuthiwa ama-food parcel ngwahambisa emzini yabantu ngemizi isikakhulukazi bengisebenza eduzane kwala ngikhona kakhulu ngokubuka nje isimo sabantu ukuthi ayingeke usibanibani akwazi ukuhlala abanye bengibafaka emsebenzini ngicreate amathuba emisebenzi ngingakabi ikhansela ngikwenza nje lokho ngokuthi ukubuka nje umphakathi ukuthi angikwazi ukuhlala nabantu behlupheka noma beneyinkinga kodwa ngingakwazi ukuzilungisa ngoba ngibona mina ukuthi hayi amandla ngikwazi ukwenza lokho ngeke ngihluleke ukwenza lokho mina ngikimizi engiyakhile even nasesikhelekhehleni khona imizi engiyakhile ongangokuba ngoba ngiyazi sisazongena nakhona manje imizi eminye manje ngiyakha manje eminye ikhona manje ngiyakha ngale kwale mxhaso ekhona na ubikhona imxhaso ngisaqhubeka futhi ngisakwenza lokho ngoba angikwenzi ngoba ngithi ngifuna icrown yokuthi hayi kuze ngibe ikhansela cha ngikwenza lokho ngoba nginentshisekelo nje yomphakathi kuningi kakhulu ke engikwenzile ufana nokuxazulula nje izinkinga zabantu ngikwenzile lokho ngingelona ikhansela hayi mathibane ngiyabona ukuthi usuphawulile ngeke sigeqa amagoli ngoba phela kubalulekile ukuthi lezi zinto ezinhle mfethu ezizakalayo siziveze ngoba sinakho nje thina sabantu ukuhlala sibheke amabala ayekho vele umuntu operfect awukho lana ngoba uperfect kodwa vele injongo yale podcast ukuthi sikhulume ngezinto ezinhle indaba ezini bafethu asizwile ungaphuma nje manje la unuze ngewindi indaba embi ohlakala nayo kulula so ke sithi lezi ngoba ezinhle ayivamisile ake sithi ukugxila kuzona siyabonga amacingwane amagalelo akho baningi futhi abawaziyo abahlamba ngabaphiko ngoba beyithandela bona kodwa nje mina ngenhlanhla ukuthi ngowangakini umuntu ukangandelela nje okhebuza hayibo uphusha kanjani amacingwane sizwe ngeminye imisebenzi emihle oyenzayo ngaphandle ukuthi ke uthemba ama resources estate noma kamasipala kodwa mhlawumbe ngiyathanda singene ngoba ngibona umsebenzi omuhle kakhulu lo wezindlu into enkulu mina ngabona mhla ngithi ngizama ukwakha ukuthi ukwakha nje u1 room blocks kuwumqanzi kanti ngisakhula kanye ngibona abantu abadala ukuthi hawu lo muntu wasela kusho ukuthi ukwakha kodwa mhla ngishade singakhumuza wengazami ngabuza ubunzima ukuthi hey ubombongela umuntu makuthiwa nje wakhe ikamela elilodwa le blocks usuke esebenzile mfethu siyabona ukuthi abantu abaningi mfethu unyuswa mangithi unyuswa ngibala yonke lama ward wabala ugamanqe ko ward 2 sibona amagceke abantu eshintsha
kudeleka imjondolo kungena izindlu ezinhle ezihloniphekile. Ya, mhlawumbe mfethu ungasibeka nje sithombe ukuthi uhlelo lusebenza kanjani, kuzuza kanjani, ngokwegaba mhlawumbe olenzeka ngalo, mhlawumbe uhlelo ongase luphethe nini ngoba abaningi bahlalela uvalweni manje nango 2026 kuthiwa kuyavotwa manje yabona lo mbalo uzama ukuthi nje akangene lesitimela singakasuki yabo inkulu nje mfethu lento mhlawumbe uthi nje ukunaba nje ubabekela ababukeli nabalaleli esithombeni. Angibonge mfundisi. Ama project akhona ake ngiqale nje ngale Qiniselani Manyoswa esithinta sonke thina Manyoswa ukuthi yakhelwa inalezi igodi ezikhona zizonke igodi zakanyuswa ekuzowakhiwa kuzona sorry shuma khona ngegodi manje ukuthi igodi engaba ku ward 2 engaba 103 zoba sakhona ward 8 ukuzalana yeah ward 8 kufana nothi split kunendawo encane engenile bese ukuthi ward 8 kodwa indawo yakanyuswa leyo. Okay. Mhlambe ke bengifuna ukuthi ke kuyona le housing project njobe ineyigodi izindlu lezi ezu750 sezizonke. Okay. Kodwa zihlanganise zonke lezi igodi ezikuward 2 ezikuward 103 nale ngxenye encane engikhuluma ngayo ngithi yase ward 8. Right. Kodwa uma uwakanyuswa nje makubizwa ukuthi wanyuswa ngabe wakashelele noma ngabe wasemabedlane ngoba waseyitholeni ngabe usenhlamba amasoka ngabe wamayinga ngabe wasesidangeni njalo ngabe wasemathebethu inhlamba amasoka kodwa usho ukuthi zikhona izindle ezokwakhiwa kuleyo ndawo. Kungenzeka kodwa ngoba ama phase ahlukene lawo ikhona enye futhi phase ezolandela kodwa kungenzeka ukuthi ayizokwakhiwa wena kodwa isazokwakhiwa kuwena as long kodwa ke ngoba nayo le iyayidala indida kukhona le kokuthiwa uyaqualifya ukuthi wakhelwe indlu awuqualify ukuthi wakhele indlu. Mina ke ngenze into enjena ke mfundisi ngithe uhousing angisiza uzongenzela lento ekuthiwa ama consumer training noma ama ukuze ukwazi ukufundisa umphakathi ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi uthole indlu ekuthiwa umxhaso ngoba thina siyibiza kanjani lezi sithi ama RDP houses. Right. Ngase ngithi zonke igodi eyise ward 103 azifundiswe ukuthi uqualify kanjani ukuthi uthole indlu. Right. Ngoba abanye abantu into eyenzakalayo uthola ukuthi umuntu uhlele eminyango kodwa akaqualify ukuthola indlu. Yes. Yabona mangabe ngisho ithanda ukuthi ibe higher grade noma ithanda ukuthi ibe nzinyana kodwa ungakwazi uyandazi noma ngiyafuna ukuyicacisa kancane ukuthi kuyenzeka mina njengolinda Mchunu uthola ukuthi ngihlele eminyango kodwa ngokwezimo nezinto ezifuna uhousing mangabe ngiziletha zisho ukuthi mina kufanele ngakhela. Right. Awuthi nje ngikutshele enye into eyenzakalayo oma bethu akanqeni ukuyoveza ukuthi ushadile. Uma kuvela ukuthi ushade nobaba uyihlalele eGoli eNkompolo noma entonini uhola imali engaphezulu njengoba behlanganisa imishado uhola imali inkinga la kuhlelwe khona ke ekhaya ayikho indlu nhlobo isho ukuthi lo muntu akasaqualify ukuthola indlu ngesimo somuntu omunye oseceleni ozenzele enye mhlawumbe uhleli nomunye umama la ehleli khona akasaqualify. Ngase ngithi ke uhousing awuze uzongifundisela abantu nokuthi ke ume njalo uqualify kanjani ikhona ke indlela aqualify ngayo nendlela ekufanele kwenzeke ngayo ukuze ukwazi ukuthola indlu ukuthi uzoyithola kanjani ngoba ngesimo engisibonayo mina sabantu engihleli nabo ukuthi abantu bahlele eminyango kodwa yini enza ukuthi bangayitholi izindlu bese ngiyathola ukuthi izinto asuke ezilethile noma izisubmithile ezimenza ukuthi angayitholi indlu baqala ke njoba ngisho ngine housing project iqiniselani Manyoswa njoba nginiqiniselani Manyoswa mina ngingena ngoMondi isigodi. Okay. Ushuthi eMondini nje izindlu zakhona ukumanje phezulu ziyakhiwa bese ngiba ne housing project ekuthiwa Imbo housing project namanje iphansi phezulu ziyakhiwa zona zu250 ezasele. Right. Manje ke ngisalelo nje ezimbalwa uze ngikwazi uqeda zu100 nento ekufanele ngikwazi ukuthi ngizibakhela abantu baphelele. Nginenye futhi engiphekwayo manje engenza yona emaqadini housing project
mina ke ngifike amaqade engenayo nhlobo kungekho into eshoyo ukuthi sebake ba submita noma bacela ukuthi babe nezindlu ngesimo engisibona abantu basemaqadini abaningi babo bahlele eminyango ukuthi ungathi mawuthi uyabuka kule ndawo engaphezulu ubone ngathi ba right nakhona bakhona futhi abangekho right kanti wonke umuntu ngowomthetho waseSouth Africa ufuna labe ne shelter abe nempheme akwazi ukuhlala kuona ovikelekile futhi osezingeni iwona ke lo iRDP house bese uba neza seCliffdale Bucks Farm ezizokwakhiwa nakhona iproject yakhona iyasetshenzwa kuyimanje inemali nje manje siyingenile yokwazi ukuqhubeka nokuhlola into zomhlabathi kwenziwe ngoba ihousing project yakuvele kuqhamise kuzokwakhiwa kuneyinhlolo ekufanele kwenziwe kuhlolwa umhlabathi kubhekwe ulethwe iplan yokuthi njobe indawo imi kanje kufanele kwenzeke kanjani amanzi ugesi ukhona yini uhamba kanjani zonke lezo zinto ziyenziwa nginala housing project ke akhona akwi pipeline noma enziwayo kuyimanje engine noma nethemba lokuthi ungathi kushaya uDisemba nje walonyaka kakhulukazi kanyuso uyobona amagceke wonke azobe imvamisa amaningi emahle ezibanje zingeke bonke abantu manje baqeda ukwakhela kodwa uDisemba nje walonyaka kuyobe iproject iphambili kabi nokwakhelwa kwabantu izindlu zabo ngike ngichiki akekho umuntu ngomthetho waseSouth Africa ekufuna la ngabi nayo indlu ukuthi ngokwegaba zethu akuvumelekile mina ngithola indlu yalo muntu okulesi sigaba sinezigaba zethu esinikezwe ngazo abanye bazobathi siya subsidizwa kuloko kodwa nje ikakhulukazi le ndawo esihlala kuyona ngoba isemakhaya sina ama housing project akhona azolekelela abantu bakithi ukuthi bangahlali eminyango kodwa khona futhi kunjalo ukunxusa abantu ukuthi asenzeni phela iqiniso nobulungiswa ngoba uhousing wona thina sifike sibhalise uhousing usithathe sekuthiwa ke sengiqualifyile mina ngokuthi ngakhelwe indlu uma se uhousing akuwona oshoyo ukuthi ubani umuntu odilikelo kakhulu ubani umuntu onenkinga kakhulu ithina njenga eqiniselana manyuso nje induna ekufanele sihlangane nathi njenge structure ukuthi naba abantu abanenkinga naba abantu abanenkinga kodwa bonke basuke bezokwakhelwa kodwa khona ekufanele sithi laba siyaba prioritize lo uhlele eminyango lo njengoba bengikhuluma ngale isime ngisibonile kufanele mina ngisho ukuthi cha lo ufuna ukwakhelwa lo akudingi uhousing lokho udinga thina ukuthi hayi lo akakhelwe lo ngoba uhlele eminyango ubuzofaka thina enkingeni noma ehlazweni lokuthi simiyeke kanjani kuyenzeka kwesinye isikhathi ufike ngifike nje umfundisi ugwala mhlawumbe umfundisi ugwala ngoba somabhizinisi ufike kube kwindlu uyaqualify umfundisi igwala ukuthi athole indlu ibekwe uma uthi wambuka unezindlu ezinkulu ugwala bese kuthi nyomakhelwane wakhe njengoba ngisuka la amakhelwane uhlele eminyango mawusuthi uyabuka ubona le ndlu befana ngabe le iqalwe ngalo nje nanso inkinga esuka ibe khona ukunxusa ke nomphakathi ukuthi asilekelelane ngoba lezi zinto zenza ukuthi sibe sehlazweni kuneyindawo eziningi ubone abantu sebemuka noma abantu sebewelwe izindlu into ebhlungu engabe siyigwemile ngoba sinawo ama project esinawo efuna la prioritize la abantu esibabona ukuthi bahlele eminyango ngiyakunxusa nje umphakathini ukuthi mawumbona umuntu uthi uhlele eminyango izobala tshela amakhansela ukuthi hayi khona umuntu engimbonayo la ngoba ngeke sibone yonke indawo kodwa ukuthi mina engibonile angitshela abantu abasemalongelweni ukuthi lo muntu usenkingeni bese siyamakhela mbukeli nongasho ke ukuthi ke uma usugijimela akuyikhansela kubalekile ukuya akusho nakhona ukuthi ke sizothi nje within an hour noma few days into yakho ziningi izinto ezikwi-list kodwa iveze indaba yakho ifike eThekwini ingene kwi-process ungasho ukuthi hayibo last month bengithe ngifulile wathi wena sizwe manje kuzowenzela ukubukwa lapha yabo TV lani wena kwakho nje ukusubscribe ulike ushare uphawule ngale nkulumo umkhulu lo muntu esihlezi naye sibonga isikhathi sakho Matsingwane umphakathi esiwakhele Ward 103
nengxenye enkulu ka ward 2 siyabona Macingwane inkinga ugesi amanzi mhlawumbe nje kakhulukazi ugesi namanzi noma kukhona ke mhlawumbe nokunye kwemigwaqo osungangena kona namanye mhlawumbe ama projects amancane aqhubekayo manje ama projects ngiyabona nje ukuthi imphathelo manje kunama toilets kodwa ke mbukele siyabonga kakhulu ukuthi uhlale nathi kuze kube lapha Macingwane ayiseyithebe mfethu mhlambe ngoba lena ithanda kuba sensitive bandaba yamanzi nogesi okubonakala wadwa no 3 seshe nengxenye enkulu ka ward 2 mhlambe into lena enikwazi ukubona ukuthi inkinga ngempela iyiphi mothi inkinga iyabonakala ikhona yena mhlambe into plan ukuthi lento kuzilungiseke nje siphume kule nkinga ukunqanyelwa ugesi amanzi mhlambe ikhona iplans lento izosebenzeka mhlambe into engalunga noma sokuyinto nje kufanele simukele ukuthi hayi siyophila nayo nje ukuze kube leso sikhathi uthinta izinto ezibalekile kahle hle sengize ngasho ngathi kusho ukuthi umuntu ebukhanseleni izinto ezingamkhipha ebukhanseleni ugesi namanzi nakuba imigaqo nakhona kukhona lethina kodwa ngiyafuna ukugxila kakhulu kuleka gesi ikakhulukazi ngoba ingithinta namanje ngifika kule podcast nithe ukungilinda ngoba ngisuka enkingeni kagesi ngiphuma eMaritzburg kuyolungisa into kagesi ngokwase Clifton ngizongena ke kodwa ngifuna ukuqala kakhulu kuleli site la kaNyuswa ngoba kwezisikhathi ngiyibonakala kakhulu ebusuku sizama indlela yokulungisa into kagesi ngendlela ekuyiyona ngoba kunezinto ezithinta thina njengomphakathi ezenza ukuthi sibe nenkinga ngogesi kube khona izinto ezithinta wona ugesi ezithinta ama officials bese ukuthi ke zonke lezi zinto zigcina seyibuya seziba ingcindezi even kimi njengekhansela ukuthi kukhona ngathi akukhona la singenzi khona kahle bengifuna ukuthi ke ugesi ngoba usihlupha kakhulu lezi insuku ikakhulukazi eWard 103 kaNyuswa ngendlela osihlupha ngayo enye inkinga esinayo ingqalasizinda yethu ngizamile ngingena ukuthi ake sishintshe into yamamitha sishintshe nento yokuthi icable yethu ngoba sithina sine cable ehamba phansi esuka eRobroy ize la kuthina kaNgode kube khona icable esuka eOxford Daily Crest ize eRobroy iphakela thina nengxenye enye yakabhoda kanjalo manje le nkinga ke yale cable eqaleni besihlushwa iyona isha njalo ngokuthi siyindala salekelelwa ke manje sekunenye icable le esisuka eRobroy ize la kwaNyuswa eyesibili bekwenzeka kwehliswa umthamo ngendlela ebisiyenze ngoba isha njalo nje umthamo ngoba enye into eyenzakalayo abantu bakha usu manje nje bakhona abantu abakhayo abafakwayo kodwa kule ngqalasizinda endala noma le elinganisela abantu akade bebengangaka ngokwendawo yethu yenye inkinga bese kuthi kube khona le esithinta futhi nanje ngomphakathi izinyoka ufaka inyoka ngike ngithi ke ngoba ngiyafuna ukukhuluma lokho mfundisi ugesi uyingxenye yempilo kuthina wena ngabe ufuna ukuzama ibhizinisi ukuzama ngoba siyisizwe esizamayo ukuthi sikwazi ukuphila wena ngabe uyazama ngoba awukwazi ukuthi umuntu mayezama uthi akayeke ukuzama ngoba akabambi umuntu inkunzi uyazama la mdedela azame ngendlela kodwa ingxaki la iba khona ile yokuthi usigcine singasawukhokhela inhlobo ugesi ngoba le ngqalasizinto esiyithathayo umifile ufuna lilungiswe ithathwa laphi imali okuyilungisa ufunakala ngabe ikhona indlela esikhokha ngayo senzela ukuthi ingqalasizinda yethu ikwazi ukuqhubeka nokuthi sinikeze bese ukuthi ke iyafuna ke nayo ukulungiselelwa isimo esesikusona manje ngoba ingqalasizinda endala le eyayisebenza ngoba imizi imincane ingako enye yento uma uzobukisisa nje kaNyuswa njalo ntambama ugesi awubikhona ingenxa yokusindwa kwawo bese nenye ke ingxenye yegesi ibisiphungulela ukuthi isuka eNdlovini ishone eKaNgcolosi usho ukuthi wonke lo gesi mawusuka koNyuswa uze eNdlovini usuka eTholeni
ubuphungulwa yilo qhamuka kaNgcolosi. Yeah. Uma ifile leya cable kufunakala abathathe la kuthina kaNgode bonke laba bantu. Iyo ke lento mawususindwa ke ngakhathi ufile icable njengoba ubona phambilini besihluphwe ugesi ngoba uthothi 2 ufile kodwa mawuthi ufile 2 ufe ngase Oxford noma ufe ngase Spice Dala 2 ufe lapho uxake singenaphi thina ngoba bayakhanya kuyakhanya nje futhi kaBhoda kanti inkinga icable ehamba phansi idlula khona mayisifile thina siba nenkinga enye ke yenkinga ebekhona kodwa futhi mfundisi kuwona ugesi indlela esiyiphatha ngayo nathi sabantu yenza ukuthi lento yomtshotshwa kwamakhebuli ngoba mina ngisengiye ngisho umfundisi ngithi kusuke kuyinhlanhla amakuphela 2 days ingwantshotshwa ugesi amakhebuli uma futhi ngingasho bathi mabengichazela abakagesi ayabiza lamakhebuli ingakho bewantshontsha kangaka sesike sithi mayintshontsha ke bese sifaka lawa angantshontsheki noma angekho ekubizeni okungakho kodwa ingxaki enkulu enginayo wadwa no3 umntshontsha kwamakhebuli eintambo zakhe futhi nangalesikhathi intshontsho yakhe inkinga la yenza kakhona nendlela abayicisha ngayo yenza ukuthi ufe kwenye indawo ake ngenza umzekelo ngithi uzontshontsha ushozwane ugesi abanye bethiwa into abayenzayo bathatha iketanga balijibe phezulu ugesi bese lifike lokuhlanganisa uqhume kusho njengoba uqhuma befuna ukunqamula bewuntshontsha bazontshontsha kushozwane kodwa kungenzeka ukuthi kamnamatha khonto eqhumile yafa noma yafa kaNgode uma usubuyiswa usulungiswa izovela kamuva le yanto ukuthi khona la kufe khona futhi yenye ke inkinga yenziwa ukuthi kakhulukazi ngoba abantu abantshontsha amakhebuli akusibona abantu abasuka kude kakhulu abanye bakhona endaweni into ebhlungu lento yokuntshontsha kwamakhebuli ziningi inkinga ezenzakala kufa ama appliance emakhaya ugesi uyasiphazamisa uphinde futhi kube isikhathi eside kufanele ulungiswe ukuthatha isikhathi ukulungiswa kwagesi umntshontsho kwamakhebuli ke kubhlungu abanye abantu mabentshontshwelwe le cable njengene ekhaya inemdanti funakala ukwenza incwadi police station report uphinde ulinde imaterial le esemakhaya ayitholakali kalula udinga ukuthi nathi siyoqhinqa njengamakhansela uqhinqela ukuthi uma kwenzeka kufika imaterial lencane ukwazi ukuyithola ukwazi ukuye wadini yakho uyoyisebenza abantu abazazi ke lezo zinto ukuthola ithuba lokuchaza kanje yenza ukuthi kucace ngakusobala ngoba ugesi uhlupha kakhulu nathi kufunakala kube khona iqhaza njengomphakathi esilenzayo lokulekelela umkhandlu weTheku ukuthi ukwazi ukusilekelela kuloko ukuthi usifakele amakhebuli ngiyawubonga wona ngoba uyakwazi ngaso sonke isikhathi ukuzolungisa ugesi kodwa kubuhlungu ukuthi noma unomcimbi unento ekhona uyabona imfundisi esontweni uthi usathi impela usathi usashumayela ayisithunywa sinyoka jump uyabona ngeke ngafika mfundisi ngafika ngephasika bengise kunabazalwane base Africa bebe kaNgode ngiyafika khona kufanele ngizokhuluma bathi abazalwane khansela uzokhuluma kodwa sihleli ngomnyama kunzima awukho ugesi uyacabanga uzokhuluma ugesi awungenhlanhla ke ngangivele sengifike khona sengibashila abantu bagesi bezolungisa ugesi ngase ngiyabathembisa nabo ukuthi nginesiqiniseko ukuthi ngothi ngiphuma la ugesi yobukha ngenhlanhla nje ngithe kufanele kuqale kukhulume mina kwaqondana ugesi wabakhona kodwa nje into ehluphayo kakhulukazi ugesi ekufunakala nathi njengomphakathi sibambe iqhaza silekelela nomkhandlu ne-department yakagesi silekelela nayo bese ngizongena kule yamanzi ngoba kucishe kube inkinga ezicishe zifana kodwa kule yamanzi inkinga enkulu esinayo kakhulukazi kaNyuso ile ukuthi kunepipe elikhulu elifakiwe elu300 elilaphansi emhlabathini selifakiwe nje kade lisetshenzwa nje kwakuthiwa lisetshenzwa inkampani ekuthiwa uSimandlovu yes ngiyakhumbula likhona ke lizoyoshaya kaNyuso leli pipe njengoba likhona linethanki efanele lakhiwe kaNyuso elizobe lisusa amanzi le kwelinye ithanki lizowafaka kuleli thanki elikaNyuso ukuze sikwazi ukuphakeleka nabantu abasemabedlane abantu baboshelele
thina siqhubeke nokuthi sikwazi ukuthola amanzi ngoba amanzi amaningi uma kuvuliwe nje amanzi kufanele aqale le ngakoma bedlana bese kuyikhathi nasikwazi ukwathola ingakho abanye abantu ukuthola amanzi bathola amanzi ebusuku ngoba ngesikhathi sekuqala kuvalwa abantu abanye bese bengasawasebenzisa amanzi aseqala ukugcwala emapayipini abantu sebethoza ukuthola amanzi kodwa uma ngase kwakhiwe leli tank linenkinga ke itank kade nje ngino 2 weeks nje le pipe elikhulu alinamanzi liqhunyiwe linde angisho njalo ngithi alinamanzi ngoba lagcina lifakwe nje amanzi okutesta alinamanzi lilinde itank nalo lolo tank elifanele lakhiwe isikhathi esithile lakhiwe khona itanki ke inkinga esibe nayo emavikini amabili adlule besihlangene nekhansela laseWard 2 neinduna siyokhuluma ngoba la zokwakhiwa khona kwaba nenkinga yembango yeindawo kukhona imali efunakalayo kumkhandlu wethe ukuthi umkhandla unayo imali sekugcina ke into namanje ngathi siyalimuvisa ke manje ithanki lizoya kwenye indawo ukhumbuleke mali emuva kusho ukuthi kufunakala kushintsha iplani yonke leyo nto ukusho ukuthi kusazothatha futhi esinye isikhathi sinethemba ngoba sizama ukuxina ukuthi akwenze ngoba sihlala endaweni enenkinga yamanzi kungesiyona kodwa leyo yabona nje ngihambe nami la ngakithi ngihambe khona indawo eziningi kufuza amanzi kuzona enye yenkinga esenza singabi nawo amanzi ingakho ngiyokunxusa ngoba ngikule podcast nje abanye abantu bazokwazi ukuthola ukuthi asireporte lezi ndawo ezivuza amanzi uyashutha send location ngisho ngasendela kumina shuthe nje leso sithombe ukuthi na amanzi avuzayo send location inamba yakho khona ngizokwazi mina ukudlulisela endaweni eqondene nakona futhi umkhandlu wethe uyakwazi ukuqondisa ngqo nje kuona ku department yamanzi usende uthi na indawo evuza amanzi khona ezolungisa ngoba ngesikhathi kukhona amanzi avuzayo angena emhlabathini fana ngabe siyawathola and amanzi ngiyafisa ukusho lo mfundisi ayashoda amanzi ngoba amanzi thina njengomkhandlu wethe siwathenga kumngeni so umngeni njoba sithenga amanzi kuona ukhomba ukuthi amanzi siwasebenzayo maningi kakhulu ayashoda amanzi nala swalanda khona manje kumngeni sinenkinga nje enkulu yalokho kodwa abantu nathi asikureporte lokho ukuthi sithi masibona into ekuvuza khona amanzi siwa report ingakho ngithi nje uyashutha usend location nakumina ungangiletha ukuze sikwazi ngoba enye yenkinga esinayo ngenxa yamanzi bese kuba nathi ke ibehavior yethu bese umuntu ufike necar wash udedele nje ipipe amanzi ayiphumela ayayivuzela muva nje ngizobiza ocar wash bonke base wadini nabakanyuswa ngoba iyangithinta even nabakanyuswa ngibabize bonke sibe nohlelo lokuthi sizosebenza kanjani naye ukuthi sizobayekisa ukusebenza ufuna basebenze kodwa sibe nohlelo oliqondile ngoba yabona nje ngelinye ilanga bengika amandinda ngisaxokane nezinsizwa ngifonela umama uthi asinawo thina amanzi kaNgoda kodwa la ume khona ni busy nivuvuza amanzi yabona kwasho nje kanjalo ni busy nivuvuza amanzi ngokungaqondi naye kodwa ngiyayilalela into yakhe emkhalisayo abanawo amanzi ngoba benenkinga bona kunenkinga ekufanele ilungiswe kodwa nathi indlela esibehave ngayo noma indlela esiyiphatha ngayo in terms of into yamanzi iyafuna nathi siqoqo umuntu ufika avulela amanzi avulela iwashing avulela shiye kanjalo athi azo impahla izorinzwa amanzi kuphele kanjalo hayi yena ukuthi uzoyinyakazisa ibehavior yethu when it comes to amanzi ngoba iyahlupha lento mina nginendawo nje le ndawo engihlala kuyona selo ngahlala kuhlupha amanzi ngenxa yengqalasizinda yethu indala njengoba sifanele simuve ngale lepayipi akupheli kusho ukuthi sisazohlala inkinga ibe ningi ngaso sonke isikhathi kodwa abantu bakithi asilekelelane nomkhandlu silekelelane nathi njengamakhansela ukuthi sikwazi ukuthi amanzi kodwa siwazithole ngendlela nanokuthi siqhubeke nathi siphile njenganawo bonke abantu so ngicabanga ukuthi yenye ke into engasilekelela leyo ngoba ezinye zeyinkinga esiba nazo when it comes to into yamanzi angakushike babugwala into yagesi waseCliffdale ngoba namhlanje bengiwa Eskom ngiqale eCatholic ngase ngiya eMaritzburg emkhondeni
kuyokhuluma uEskom ke ngoba mina iwadi yami ihlukene kabili inogesi owamasipala umasipala uthenga kuEskom bese ubogesi esithi thina owamasipala bese kuthi indawo yaseCliffdale Bucks Farm Douglas Molokohlo isebenzisa uEskom kusho ukuthi service ayifani ingakho abanye abantu ku Cliffdale befike bethi ukhansela la sebenza ngayo ungazi ukuthi abantu bangakubo kanyuswa ubathanda ngaphezulu kwethu kanti service engafani ukuba umasipala wonke ngabe kubalula uEskom unemigudu yakhe nendlela ayenza ngayo namuhla nje laba bantu ebengihambe nabo kune transformer ekuthiwa uCBF1 iqhumile leya transform bayifakela laba bantu bayihamba baqoqa imali u45,000 bahamba bawokhokhela umuntu bayifakela itransform uEskom mayisifile uEskom wenza lento ekuthiwa iaudit afike enaudit nonke endaweni bese ethi imali kufanele ngabe nayikhokha ngabe u6000 noma ngabe u3000 loyo imvamisa kubo mhlawumbe u6000 imali efanele ikhokha kusho ukuthi umuzi nomuzi bese wena kufanele ukhokhe leyo percentage bese eqala ekuvulela ke uEskom akulungisele ugesi manje ke uma ke yafa uEskom uma nomthetho wakhe ukuthi wena untshontsha ugesi funa ukhokhe bese kuba khona inkinga abantu abaningi njoba ngisho ngiyengaya naseAmasdale abantu uDecember wonke eBucks Farm nje bahlala nje uDecember wonke ugesi bengenawo Eskom engawulungisi abantu bathi sifuna ukukhokha Eskom uthi landelana uhlelo lami lume kanje uyikhona ke kungafani ke namhlanje bengiyolungisa lolo daba ke ngihamba nabantu baseCliffdale sengihambe kaningi indawo nje sengihamba sengijwayele ukulungisa into enkinga kagesi waseCliffdale nase Douglas Bucks Farm Molokohlo kodwa nginethemba lokuthi kuzogcina kulungile ngoba enye into engifisa yenzekile ukuthi laba abantu babuyele ngaphansi kamasipala ukuze kube lula indlela yokuba servisa ngoba inkinga kaEskom awunaye kaEskom umuntu okuthiwa direct ukhuluma naye mawunenkinga kagesi kaEskom ukuthiwa angifoni njengamasipala ngithi ngukhansela waseWard 103 abantu bakangode abanawo ugesi noma abantu bamapha abanawo ugesi kaEskom ufuna la kufona umuntu onenkinga umuntu ngamunye afone athi unenkinga so ezinye zezinto lezo kodwa nakhona kuthina abantu bakanyuswa noma abantu baseWard 103 into yokureporta mfundisi iyinkinga ngoba ngithi nina senze na jovela noma senze na ijwayela lento uthani report ukureporta kusiza kuma records noma kwi report ukuthi endaweni yakanyuswa kuhlupha ugesi alipheli usuku ingareportwanga into kagesi so makhona ukureporta kucancer ku-office la-council noma kureporta umasipala ukureporta kwi-department ayekho uma mina uthi ukhansela wena izongafiki le number awureportile mina mawukhuluma nami njengokhansela akukho la kurekhodwa khona ukuthi indawo yakanyuswa abantu bawu20 bahlushwa ugesi and lo gesi usubahlupha unyaka wonke akukho lapho kubalekile ukuthi abantu sibafundise ukuthi naba ba report ngaba amanzi ngabe ugesi ngabe imigaqo ba report ngoba kuyangisiza nami njengokhansela ukuthi isisindo sibe khona njengoba ngihambe nabantu baseCliffdale isisindo kaEskom senza ukuthi kube kuzwakala ukuthi kanti vele ukhulumela abantu as much as number 1 wasewadi kodwa kufunakala ngikuveze isisindo sabantu ukuthi nansi leyo report yake ibaleke ukuthi ugcina sekwazeka ukuthi kanyuswa uhlupha ugesi manje mina mangireport akwazi ukuthi ugesi uyahlupha into enjalo ke mfundisi engiyibuka ukuthi abanye abantu ufuna la siyifundise naleyo ngoba wona futhi amanzi even eCliffdale ayahlupha ingqalazizinda yaseCliffdale ke indala ngalendlela exa ukwenza sizama ke manje ukuthi akube khona iproject yokuthi kufakwe amapipe amasha ngoba aqhuma mihla namalanga kunendawo abantu ke baseCliffdale bekuyimize emincane namhlanje ikhule ngalendlela exa ukwenza kunendawo ekuthiwa nje senkwalini ephezulu amanzi awafiki mangiyaka umasipala uthi angeke amanzi afike lapha phezulu kuyofanele kwakhiwe ireservoir phezulu lapho la bayakha khona kufanele kwakhiwe khona ireservoir abantu sebevele bakha imusic manje angisazi ke sifanele ngenza sifanele
design enye indlela yokuthi kuzokwenziwa kanjani la abantu bathola and abantu ke bavuka nje ekseni bathi ukhansela wenzani sifuna amanzi thina letha amanzi wena khansela uthola ukuthi ke safanele ukwazi umithana nabo halfway ukhulumisane nabo ukuthi amanzi wathola kanjani and ngiyafuna ukusho lokho mfundisi masikhuluma ngento yamanzi ngahlala nethimba lami ngasavumelana ukuthi akube kuncane la sisebenzisa khona iwater tank ngoba ama water tank kunemkhutshana nezinto engathi mangi ingoba sikulolu hlelo engathi mangizisho ubone ukuthi ubhlunga kanani ukuphila ngento ye-water tank uma ungabefika nje mina ewadini thina umasipala wethe usinikeze ama-water tank nga-1 per ward bese uba yila mawadi ahluphayo kakhulu mhlambe abe nengxenye ethile kodwa nje nginayo mina nami i-water tank yasewadini based kumina ewadini kodwa uma ungafika kuncane la ngisuke ngiyifuna khona ngoba ngazitshela ukuthi okungcono ukufuna mina ngingene emgodini lo wrong ngingene emgodini ngilungise ipayipi ukuze abantu bakwazi ukuthola amanzi ngoba uma ngeke ngajwayela ukuphila nge-water tank ngizoba nengxaki yokuthi kusho ukuthi ngizoba i-water tank njalo and i-water tank ukhumbule abantu makuyi-weekend ila besebenzisa khona amanzi imicimbi imingcwabo yonke into sebewafuna ama-water tank ngingesenawo ngingasakwazi futhi ukubasiza abantu kanti kungcono ukulungisa le ngqalazinto noma ngilungise le nto oyamanzi abantu bakwazi ukuthola amanzi ngoba enye yento ehluphayo le abantu bacabanga ukuthi into ye-water tank yinhle yimbi i-water tank yinhle ekutheni ukwazi ukuthola amanzi ngaleso sikhathi osukuwadinga ngaso kodwa sikwazi kulosiqhubeka siphilisa abantu ngokubaphindisela emumva kufana nokuthi ukhiwe empompini kanti engabe sikhipha amanzi empompini abantu bakwazi ukuyisebenzisela amanzi ngendlela abafisa ukuwasebenzisa ngayo enye into engithi ngingasali la ngikwazi ukuyikhuluma Mathengwane usugoqa amagula mfethu singakhuluma kuze kuphela unyaka namhlanje kodwa ake sibonge mfethu ngesikhathi sakho simthembise umbukeli ukuthi le ngqoqo siyophinde siqhube ngoba koningi okunye nje ngesikhathi ukukhuluma ngiyabona ukuthi mhlambe nje kufanele ngosibeke nasesithombeni ukuthi i-office nekhansela lisithatha kanjani lisebenza kanjani igcene igodi indawo umsebenzi uhleleke kanjani namanye ama projects akwi-pipeline ukuthi manje ngiyocela singabe sisathinta plus kodwa senzo nje in future abaholi abakhona emphakathini inhlangano amanye amaqembu ezepolitiki siya ku-2026 silungiselela kanjani sisebenzisana kanjani lezo zinto enjalo mina ngiyofisa siphinde sikhulume ngazo nami amacemane ezindakhuleke ukuthi singaphinde sihlele ngesinye isikhathi sithi go deep kulawo ma-area. Ngingabonga kakhulu umfundisi ngoba le osuyithinta sobe sesingena kuyona yenza ukuthi abantu bacacele ukuthi kufanele bayekephi sisebenza kanjani ngoba ibalekile kakhulukazi ngeoffice lami ukuthi lisebenza kanjani iyiphi indlela ngoba mina ngineyinhlaka nabantu abaphathelene nama department ukuthi le department iphathelene nobani odila naloko odila namanzi odila nogesi odila nemigaqo ubani even office lami isebenza kanjani umuntu mayeshonelwe ukufuna lenze njani zonke lezo zinto ngicabanga ukuthi ke ngingajabula kakhulu mangase ngiphinde futhi ngimenywe ngikwazi ukuzochaza lo ngoba izinto ezithinta ngqo kakhulukazi futhi leyo thintile ukuthi siya ku-2026 nendlela ezinye zeinhlangano nanokuthi nathi njengabantu basewadwa iyiphi into efanele silinde ngoba lethizwe abantu bayafa ngenxa yokuswela ulwazi kanti nami ngibekiwe njengomholi sikhona njengabaholi ukuthi sibanikeze abantu ulwazi ukuthi yini ekufanele bayilindele ngoba ipolitiki mfundisi ngithi ifike iguqula iqiniso lenza amanga iguqula amanga iwenza iqiniso kufunakala abantu sibanikeze ngoba isikhathi sesikuso manje sekusebenza ipolitiki bese iyenza thina sisale vulnerable sisale thina singenalutho ngenxa yokuthi kufakwe ipolitiki thina sanga understand kubalekile ke lokho nanokuthi mina njengokukhansela umculo angisiyena ukhansela umuntu we-individual noma ukhansela wenhlangano yami kuphela kodwa ngukhansela wonke umuntu ngoba iyo lento yenza ukuthi sigcine siyisizwe sihlukene kakhulu ngesimanga sokuthi
sithatha ipolitiki siyifumbathe kakhulu noma sigcine sesisavisa abantu ngokwepolitiki kanti ayikho into enjalo. Wonke umuntu wamukelekile ngoba mina nginikeza umyalelo inhlangano yami ukuthi hamba osavisa abantu besizwe, hamba osavisa abantu base Ward 103. Akushongo ukuthi angihambe ngiyosavisa abantu benhlangano yami. Kwathiwa ngihambe ngiyosavisa abantu base Ward 103. Isavisa bona ke mina. Macingwane mfethu, amazwi akho nje okuvala udlulisa umyalezo wethemba kwizakhamuzi kumphakathi. Ama-podcast anjena awanama limit. Ngisho umuntu olephesha kwilwandle okadadela kanyuso uzobona sesithinta nje esesazi ukuthi hayibo Macingwane, keep up the good work. Amazwi okuvala mfethu. Angibonge kakhulu ke mfundisi, ngibonge kakhulu kwi-SP media. Ngibonga nje ukuthi ingimeme. Ngifisa kakhulu ukunxusa nasemphakathini nakona wonke umuntu asubscribe akwazi ukusibuka, asilekelele ngabe izimvo azishoyo nokuthi sikwamkelile, siyakwamkela futhi ukugxekwa, siyakwamkela futhi ukwakhiwa ngayo yonke indlela ngoba iyonto ekhanda umuntu imenza akwazi ukunderstand. Kakhulukazi mina njengomholi kuyangisiza kakhulu lokhu ukugxekwa nokuthi futhi ngakhiwe uthi wangilungise la ngoba uma uhamba endleleni ugcina ungakwazanga ukubona. Ngikubonga nje kakhulu, ngiyancoma futhi ngiyafisa sengazi ukuthi nabanye mfundisi ngiyacela nje nabanye abaholi ngoba nami nginabanye abaholi ukuba bize beze nala ukwazi khona ngizokwazi ukuthi nabantu bakwazi ukunderstanda ukuthi lezi zinto zihamba kanje. Ngiyafisa ke futhi ukuthi umphakathi wami wase Ward 103 ukunikeza nje ithemba elikhulu ngoba enye into engiyificile mfundisi ukuthi abantu base Ward 103 abasebenzi. Sure. Amathuba omsebenzi engekho siyongena kodwa futhi kona nanokuthi bangabantu sengibaqashile nginayo yonke leyo nto kodwa nje ngingaka-highlightela kona nginabantu abangaphezulu kwa-500 sengibaqashile abasebenzayo ngikhuluma nje manje. Kodwa siyongena kona ngifice abantu banikeza futhi ithemba lokuthi ngisebenza ngokukhulu kuyikhandla, angiphezi ukuthi abantu ngiqede ububha kubona ngoba into engiyibonile ngiphilile ngahlala nabo. Ngiyafisa ke kodwa futhi abantu engathi uNkulunkulu angaba nabo kakhulu abantu kuphele lento yomona nokucwasana ebantwini. Sengazi ukuthi uthando lingavuka kuthina, ikakhulukazi kuthina abantu abamnyama. Ake sivukelwe sinoma sibe nawo lo muzwa wothando ngoba ngabe eziningi ngesinazo uma ngase kube njalo. Ngiyabonga nje kakhulu, sengazi ukuthi uNkulunkulu angaba nani. Ngiyanithembisa ngizosebenza ngokuyikhandla ngayo yonke indlela ukuthi nginenike idingo zenu nanoma ngisiphi isikhathi. Anginakulala ke mina abantu bakithi behlupheka. Ngiyabonga. Yasho leyo sikalala kanjani kunje kubantu beshenze umnyameni ubukele ekhaya mawufuna ukuthi baba ukhansela asheshe afike. Ngiyocela nje mengathola abantu abawo 100 kule video kule phone abathi nje siyacela ubaba ukhansela asheshe abuye azo NPAC na kanjani sobe sesilweza lolo hlelo okwamanje. Wena subscriber, ulike, ucommente, usho ukuthi akabuye ukhansela then izosesihlela. Sibonge kakhulu kwinsizwa yakashanga umongezi okuyena technical producer walezi inhlelo. Umsebenzi wakho mfowethu uzoyikhulumela wona, abantu abakufunayo bazokuthintana ngqo. Thank you. Siyabonga.